ababukeli iKhensani TV, igama lami umkhulukazi Mulo. Mawumusha i-channel ngiyacela usubscribe khona uzokwazi ukuthola ama-video isikhathi siwakhiqiza. Nganza amathongo. Ngiyazi niyazi nabantu abadala. Senitsheliwe ukuthi nemimoya, unenzuza, unabalozi, unesithunywa, unomndawo, unesinguni, umngomo nawo konke lo abakhuluma ngako ngokuhluka kwenu. Ngiyacela kubalulekile ukuthi uzibuze labantu abaphatha lezipho. Kwenzekani kubona, bashona kanjani, bashona beneminyaka emingakanani. Yindaba ngibuza lokhu. Khona abanye abantu la basenesisifo samanzi. Uthola ukuthi mase beshona, bashona ngokuthi baphele emanzini. Umuntu emanzini angabuyi. Omunye umuntu entabeni aphinde angabuyi. Uyangizwa ngayithonga. Ngoba khona umuntu obuyabuye uthola uphethe isipho kodwa nomkhokho ukuthi mase sebeka isikhwama noma esizohamba uhamba ngendlela yesimo semvelo uthi ulinyazwa amanzi noma uduke entabeni noma limala entabeni athola lethuli. Kubalekile ukuthi uwazi ukuthi uba i-spiritual guide yakho. Makuwukhokho wakho, kumuntu oyekhuleka, wahamba kanjani, isiphi isifo esamlahla noma kwenzekalani ukuthi agcine ephuma umphefumulo. Ngoba le mimoya iyasimbatha sekhaya, isimbathe nemikhokha yayo. Uyangizwa? Angithi ukuze umuntu melimele linyazwe mhlambe imoto noma isikhali kuthiwa fake valeni umkhokha. Noma thatha manje khona miscarriage igeza ingane masovala leyo mkhokha. Abantu isikhathi esiningi abalapha ngokwendabuko. Uthi mhlambe ugogo suka le mhlamba ngakomalume kama wakho ayisho nakomalume bakho bamandawo. Lo moya lo wamanzi wahamba kanjani? Mawumuntu ohambe elimele ngesikhali ohlambulula ugeza. Mase usufika la khona usuphetha usuqeda isipho sakho ususebenzile isikhathi eside ngalesi sipho sokusebenza. Ngeke yini akufune lo muntu uhambe ngendlela ahamba ngayo athi asihambise imali zini ngaleyo langa akuthathe. Awukazi uzibuze kwesinye isikhathi sekwenziwa yini umuntu agwazwa abantu over 21 times enamanxeba emgwaza kuba sobe lapha abantu abadala. Sekufike kwesinye isikhathi umuntu omubi ithongo elingalihle silihamba naye elihamba limele kanjalo mhlawumbe engazange lilungiselele ekhaya. Uyangizwa? Noma lo kade soyimgada usesemdubile ngingazwa noma indaba usesemshiyile. Ngoba yindaba uzofa njengenja emgaqweni. Kubalekile sazi le moya esimbathile isimbethe kanjani. Khona ezinye izangoma ezifa njengeemoto kanti awabazi okhokho baba beyinyanga babefa ngeemoto bethi bayolapha imoto igingqiweni kanti umkhokha uhamba nalesidalwa alapha ngaso kodwa mase simthatha mase okay lo moya usuyakushiya usukushiya ngesimo sengozi sahamba ngawo. Ingakho izolo ngingakhuluma ngabaluzi nganemzekelo wesimo sengane esibhekene naso. Azini ukuthi ubani esemzimbeni wakho nokuthi ithongo lakho lahamba kanjani. Manibheka bancane abantu bendabuko abanempunga, they got grey hair. Abaningi bashona bebancane. The minute unobantu abadala you must be very very alert. Kubalekile to heal the spirit to such a point ukwazi ukuheala nemkhokha yabo, ugeze nemkhokha yabo. That's the importance okwazi ukugeza even ngamagobongo abo ajulile. And to make one thing clear, not every gobongo fanele liphakame. Akulona igobongo lifaka uhlungu la noma ubhubhu. Ukuphama kwalo kwegwebu does not mean anything. Okubalekile ukuthola imithi ethinte nalomuntu ohambisana naye ezomhlambulula imgeze nengozi vale nomkhokha ahamba nawo because isikhathi esiningi abafuni ukuveza imkhokha nendlela abambe ngayo. Uyangizwa? That's why ubona ingane ezincane ezingangathi kuyizona ezigqoka amabhayi more than izakwazi namakhehla. Find out ukuthi lo muntu ohamba naye washona kanjani, washona emngakanani, why singagugi. Makhosi amakhulu.